ngiqinisile ngithi kini, olizwayo izwi lami, akholwe ngongithumileyo, unokuphila okuphakade. ngobuningi babo bayekhaya. Yabona neni manje uthi umfundisi siyajabula ngithi siyajabula ukuthi sinethemba futhi lokuthi uma uzovuka ngithi ngicela sicule into enjalo ke lena izongilethela okay-ke washada kuma washada kaLithuli uNkulunkulu wambusisa ngengane eziwu4 uMondli lo amthola before ashade kwaba yimina then bese kuba uNokuthula bese kuba uZethu so4 ingane kamama then ke mase kuba ke nabazukulu abazukulu bakhe bawu12 so mina ngina 1 uZethu una 1 uNokuthula una 2 because amawele lawa amanye mase kuba imfusi okusalayo kamfowethu so ngoba bengisacela umkhulu fowabo Mhlawumbe ufuna ukwazi more further usewuthintana nendodakazi yakhe. It's nice to be here today. Kumnandi kuba lapha. That is ibasubungazo umama uHendret
Hendet wangiqala ukupheka wekwazi ukupheka. Noma ngingakhuluphela mina ngumzimba kodwa ngengqondo ngikhuluphela ngoba I know how to cook by myself. Patrick, Alphonse, kumina, bonke abantwana bethu bafundile bama-graduates. Ikuphela-ke nje ukuthi-ke isimo sempilo sala emhlabeni imisebenzi ayibona kwabanye kodwa bonke bayasebenza. Makabongwe-ke nithi ndizandla nonke makabongwe-ke There is power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Forgive me. Emphefumulweni kodwa mina ngithi healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Wele. Salvation in the name of Jesus. Salvation in the name of Jesus. Awuzumkhulu zaseduze kwakho uthi Jesus. Jesus. Jesus.